Becebo, washa konke washa nengubo nje mfethu. Yini uchamele yini? Yini mzala kanti zosha abachamile kuphela yini? Phela ngisazi ndo. Mhlawumbe nje uvela umanzisa laphana. Yabo le ngoba ngiwashile mfowethu, ingoba ngizithanda. Like angifuni ukufana azi ngiyangala nawe nje kanye bongane kanye alala nawe kanye bongane ngavuka ngathi bengiphuzile ikhanda lisinda shayo ngathi shayo ibhabhalazi ingubo zakho bongane nokugqina nokuyinyawo yonke lento bongane yonke le mina ngiwasha ngoba ngiyayithanda ke bongane ugula nje bubu uyagula manje ushawa enye flu bongane engayazi ukuthi buya Wena uzoloku ublame o-COVID-19. Ngeke lezi zifo zabantu ziyidalele nje ebantwini. Bafe ngendlela elungile abantu. hey bengasho mina ukuthi uzongiphoxeka njena kodwa Hayi bongane ene. Uzofunda ke nawe bongane ukuthi lokhu kuyawashwa. Okay, cha basenze kanje ke cebo. Since esikoleni kunomabhalane. Nawe ngomawashane la ekhaya. Cela ungwashele yami ingubo. Hayi suka. Washingubo ubo washingubo dawe wena ubhekela ba video